Ingoba ngisaba. Saba ba? Uma ukuthi uzothi nje manje uyeza ukuthi bengithandana naye umuntu ade thandana naye. Nonuzana ubagama lakho? Amahle. Amahle. Yebo. Wena Amahle uthandana nalo bhuti? Yebo. Ngaliphi isithandwa sami kokwenzakalani? Awuzizwa kanjani? Awuzizwa umthanda wayenzeni? La ngaqala khona umthandi ngoba ngithengela izipho, engifika njalo ngifika nezipho yabo. Wase wangishela. Ngase ngavuma ngoba ngihehwa yilezi zipho lezi lokhana ngithengela zona. Usukhohliwe inonuzana ukuthi ade thandana nomalo baba? Cha. Wafika nje isathane nje undiza kakhulu kunabo bonke osathana abakhona emhlabeni. Wathi kwenza. Yebo. Nena bakashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nena bendlondle noPhapha ekhanda enhlana sezansi kuyifundazwe zonke khona eNingizimu Afrika. Siyathobeka siyabingelela kumakhosi induna ohulumeni bonke abantu abaphethe amandla emhlabeni. Sibingelele kakhulu nabathandi beBlack Life abalandeli bethu ke sisodwa Nkosi yami sayibongela uthando lungaka. Igama lami King Sicaka ngakaluqa ngihambi ngedwa ke ngihamba nesiphalaphala sentombi enhle yakamlangeni. Sabona Nkosazana. Sawona baba njani? Niyaphila kodwa? Hayi siyaphila sothini? Ngane yakho wethu hayi asibonga. Yebo. Hayi bingelela. Kakhulu kuyithoba ngithanda ukuthatha leli thuba ngibingelele mbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sesithi Isongeso with myself Mlangeni uMagasela njengoba seshilo uKing Sicaka ukuthi akahambi yedwa uhamba nami. Akekho umahamba yedwa la ekhaya. Anyways, without any waste of time ngicela ukuthatha leli thuba sibingelele usisi oseduze kwethu simamkele kuhlelo lwethu olumnandi kakhulu luthi Isongeso. Sawubona sis. Yes. Nakusengithi sawubona bhuti engabathanda bafana. Awu sis. Nami ayingeke no. Khona lo gogo lo ingamazi ovela afuna. Hayi kunagogo la. Bathanda bafana mina. Njalo sekunomfana phakathi. Hawu ayi. But it's fine. Asiqhubeka sibengela. How is it fine? Sawubona sando sami? Yebo sisawubona. Yebo unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela bandla nje ngokukhulu ithoba ubingelele umbukelo weBlack Life TV uzisho ukuthi ubawa kabani and then mina no King sobe sesikupha indlebe usichazele ukuthi mhlambe into ekubeke la ekhaya ngabe yini. Okay, sanibonani. Igama lami nginolwazi Madlamini. Oh Madlamini. Yes, Dlamini inkosi noma sibukhulu. Wena unginene. Hawu wakithi, hlubule lihle. Hawu iyagcuma gcuma. Bamba. Hawu kahle. Usho ukuthini ke Aaron? Yini nyalo? Hawu. Qhubeka ke nyalo sizwe ukuthi nyalo bekwa yini nyalo. Hey, ngizelana ngizocela usizo kahle hlena. Yeah. Nginenkinga lana nobhuti khona ubhuti engaye ngathandana naye nje. Awu sahlukana kwathi sekuhamba isikhathi ngathola indaba lapho kuthiwa ingane yami yentombazane uyirephile. So waboshwa yena but angichazelekanga kahle hle ukuthi kwenzakalani. Manje ngidinga ukuthi angichazele ukuthi kwenzakalani kubona bongithu. Ngidinga leyo ngichazele. Ufuna incazelo nxa ukuthi nanithandana naye umthemba noma umthanda kakhulu noma ufuna incazelo ukuze ukwazi ukukhululeka emoyeni. Isindiphi isizathu sakho sedinga incazelo kahle kahle? Ngidinga kahle hle ukuchazeleka ukuthi kwenzakalani enganeni yami ngoba bengimthemba kahle hle. Bengimthemba kakhulu ukuthi angenza into enjena enganeni yami. So angichazelekanga kahle ecourt. Yeah. Into leyenzeka kubona bobabili. Ngathi angiyekele nje leyo nto indlule. But ngidinga ukuthi yena ngichazele njengomuntu ade ngithandana naye. Ngichazele uyena sibe sobabili kanje. Yes. Yeah. Ngicela nje lokho nje. Kase? Okay, into engiyizwile ukuthi wena wenginene uthi nanithandana naye. So umntwana ureyishwa nihlala ndawonye o mase khona mhlambe ukuhlukana noma nomntwana mehlala nawo naye noma nihlala nenoba u2. Oh ingane cha bese ihlala nami. Beyihlala nami thina bese sihlukene naye ubhuti. Oh ehlala nawo. Yes. And then emva kwalokho uthola kanjani ukuthi umntwana onokubeziwe? Ngitshelwa uyona ingane yami ukuthi
umuntu wami lona umhlukumezile. Ngayibuza athi kanjani kwangitshela ukuthi uyibambe ngenkani. Wangasapholekisa amaseko njengomzali. Yebo, washona emaphoyiseni. Wathatha umntana, wamisa. Amisa kubodokotela kuqala. Kwenziwa yonke iprocess obviously ngoba bagcine gwetshiwe ngithi. So njengamanje ufisa ukuthi akutshela ufuna iclosure kahle kahle ukuthi ngoba wena wambophela ukuthi urapile yini eyamenza ukuthi agcina erape ingane. Ingane, yes. Ngidinga lokho. Esesigwebelile leso sigwebo. Yebo. Umntwana unjani nje namanje after yonke lento ibehavior yakhe umntwana oright umntwana osesimene sikanjani? Umntwana oright manje. But ngesikhathi ngithola ukuthi kwenzeke lento lena beyangekho right. Beyangekho right. Manje so right. So yadlala nje uright njengezinye. Useyadlala ntunaba una 10. Awakwazi ukuxoxa nezinye izingane nabanye abantu ngaleyo ndlela. Usekhululekile. Sokhululekile akukho kuyena lento le but mina mina isangidla lento ngifuna incazelo kahle hle uyena lo wenze lento lena. So usuzwile ukuthi yena lo babe usephumile? Usophumile. Usenesikhathi singanani mhlawumbe ephumile? Unaye 2 months aphumile. Awu usuzomlokhuza yamphuthuma ufuna usangaze kamela acacise ukuthi ngempela kwenzakalani. Awukwazi ukuthola ithuba lokuthi umvashele ngaphakathi uyobuza nje. Cha kangikwazanga ukuthi ngivashele. Bengekho right ukuthi ngimbone ngalesa sikhathi. Yeah. Okay. Asingawapholisa amaseko King. Yeah. Azama ukuthola ubabe lo aze la azochazela mina noMtasu ukuthi no King no Sbar ukuthi ngiyadlala kaye no Sbar yes. Ngiyadlala. Siparo saswati. Ngicela azochaze ukuthi yena ngempela kwenzakalani usisathola iclosure ngoba ke sizamela ukumthola ulokhuzana ubaba lo ukhona la around sizozama usicela iCrew ukuthi sisondezele yena uhlale naye sizwe ngaye engifisa ukwazi ukuthi musuthola iclosure uzowenza njani uzojabula nje ukuthi uthola iclosure. Ya ngizokhululeka nami ngizokhululeka nje ngazi kahle hle ukuthi what really transpired. Yes. Asenzeni njalo ke King? Hayi asambe kana kwesotho samthola nibaba sibuye na. Yep, senze njalo. Bingelela once again esigabeni sethu sesibili sohlelo libizwa ukuthi isongeso siqalile isigaba sokuqala uyacaca ukuthi inkulumo asiqedi bengafiki bonke abantu esibadingayo. Siqhubeke ke sibone ukuthi esigabeni sesibili siyayithola liyaphuma neqhina embizeni. Nkosami izulu sasamnani kaselo. Aha. Yabo Sizulu. Ngiyasazi. Ngiyela seswatini phela. Okay. Mbambamba. Akazi ukuthi ithini ke leyo. Kokhulu ithoba mbukelo Black Live TV ngicela sinikeze ubhuti lo setizo kwami ithuba simhloniphe ngokuthi ukwazi ukuthi asijoyine simbingelele sikwamukele kwi Black Live TV baba unjani? Siyaphila ngicela nje ubingelele umbukeli bese yazisho ukuthi uba wakabanje qha. Ngiyangiyelele emakhaya igama nguStrike umngadi. Ubani? Strike umngadi. Awu. Okay. Okay. Siyasho lutho. Asifuna ukuliphatha ngeze igama lakhe. Lamposton. Poston ncango. Ncankos. Right. Asingene odabeni sizwe ukuthi thina phela singabantu abakhuluma ube bakhululela mathi isimo sebucayi kanjani siyathanda uhlahla lesithi ukuthambisa kancane ngaze kube tense yabona. Kube mnandana nje noma isimo sebucayi sisi mhlambe ngoba nangu baba sefike sesicela wona ukuthi umthulele ukuthi kungane la. Unjani? Ngiyaphila. Hayi ngikulethelana ngoba ngidinga kahle hle incazelo ukuthi kwenzakalani uze ugcine urape ingane yami. Ngoba ngitholanga kahle incazelo. Ngifuna ukuzwa ngawe ukuthi imbangela kahle hle ukuthi ugcine ubambe ingane yami yini. Sifundisa wesibili phambi kwabantu nomphakathi oqala wangibopha wathi ngirepile ngingayirepanga. Okwesibili manje ngilethe emphakathini ukuthi ngirepile ngizofuna ukwazi nge-rape. Kodwa eqaleni wathi ngiyophinda ngichazeleke sisi. Into eyangenza ukuthi ngitshele ukuthi angirepanga manje futhi ngisakutshela futhi ukuthi angirepanga. Angithandana naye intombazana. Okay. Ngobani? Ngoba wena uyazi into wayenza.
Before siye kwinto ayenza usisi, if ungamind ibhuti wami ukungichazela ubudlelwane bakho nosisi wawuvele ukubona ngoba umthanda kakhulu nanihlangane kanjani if uyakhumbula nje kancane. I'm trying to find a root cause, King. Yeah. sasigibela amatekisi sisebenza ngandawonye sabonana ibambile la Hayi uthando lolu uthando mengizovela usesportini bese ngizobona ukuthi hayi Akulona uthando vele sporting. izinto eziqale angizanga Akulona uthando sporting. noma ngayilona kodwa esisikhathi kusokuhalelana udakwe amamponjwana. Awulazi uthando sporting. Mina ngithanda ulisoap. Ngambona ehleli kamnandi kwikhaya. Wena uyabona nje uyangihlukumeza. So sengitholile ukuthi yena nathandana naqala kanjani. Okhombisa kusho ukuthi wayibonela intokazi nje wayithanda. Sungasithatha mhlawumbe usibeke kufika kanjani ekuthenini kuze kuthudlwe ngulumntwana ngoba nakho usuyabalula ukuthi wena umdlongela ngomntana nanithandana uthanda kanjani ingane nendodakazi yomuntu okade umthanda. yabo into engasengizenzile sesimisene ngazo naye yena eyitoho lakhe seliphelile sekuyimina ngimele izinto yonke into ngakhipha izinto kubo ngithi ngifuna sihlanganise izinto naye kanti kukhona nje imane ngiphume nje okumfanyana ngoba phela futhi kume kahle bona hayi uhlala khona la ngihlala ngakhona naye usisi bayantshontshana ngize ngikuthole lokho ngibuze nje ukuthi lo mfana yokuthi uma yena utshwala athi mfana wakhona nje la endaweni hayi nami lo ngibekezela hayi wagcina sebona ukuthi hayi ayixabanise nami ngayithulela ngaphuma kanje nami ayihambele ngoyifunele yami indawo kwaye mase ngibona umntwana vele ngimazi ngokumbona ukuthi hayi nofika hayi nami ngathi ngifuna umzuzu ubuhlungu ngamshela umntwana wangiqoma Muphi umntwana wakhe. Ukwenza lokho emva kokuthi senihlukene ngenxa yokuthi ukhona intshontsana naye omazi endaweni. yena angifihlelayo kuyena ngisho sengizwile mengathi nje ngikhuluma ngayo lo ngoba phela mina vele nami ngiyaphila uthando ukuthi ayikhona into Yeah. wena vele ali ngabona ukuthi ayiphumele kanje ngoyidlalela ngeke Sisi nginombuzo wakho Mtasi. Umbuzo wami uthi kuwena njengoba ubhuti echaza udaba lokuthi wayesekhokhile ekhaya ngabe kuyiqiniso lokho? Bangakaqedeli. Kodwa wayesekhona Wasakhokhile bayamazi omncane. ukusho usekhaya. Yebo. unkosikazi akaqeda sorry unkosikazi akaqeda Yebo. Amaso ocasha lawa siyeke le. Amaso nje suke siyicashela. Uyaqeda nje ungabi nabazali. Akufi umuntu uma eqediwe. Asiqhubekela. Siqhubeka mhlawumbe uchaze walokhuza wayesekhokhile okuncane ekhaya. Basakhokhile okuncane. Umagaselo wayesebuza ukuthi basebemazi ekhaya. Yebo, bese bamazi ekhaya. Umntwana wayemazi baba. Ngathi bamazi, but bangahlali nathi umntwana. Akakhulelanga la kutheni. Njengoba sihlala sobabili naye. Obaba bemazi. Bayamazi ngibekeza ngekuvakasha kutheni. Oh, Asiseyingane. all right. Engakakhuli abeyintombi. Angakakhuli. But manje nje bese Mhlawumbe aqalile. neminyaka mingakho umntana baba? Manje una 25. Una 25 manje. Kulo nyaka. Yes, una 25. So ubabe wenza lokhu kwenzeka unaba mhlawumbe umntwana ngoba wena wazi nje ngomzali uthi wena neminyaka mingaki Beka nabo 17 lapho. esafunda isikole. Asafunda isikole ngana 17. Vele baba ngisho noma ngathi nanithandana kwakuyi-rape wenza kahle waboshwa. Underage. Ngiyaxolisa. no ngeke ukuthi wena 17 mina ngidlale 3.5 something years Ejele. ejele uzokhomplisha lokho futhi yena wenayo 20 ya Ngiyale. 21 20 Osahlale 3 years. ngoba ngahlala 3 years lento nakhona Sho mhlawumbe uno 21 22 umntwana. nakhona nami vele ngizonge ngishoko la endleleni kodwa manje uyazi nowefihlana Umntwana. usisi mina ngathola bolusi umntwana izifuna isiphumo ngakwenza Okay, sengiyakuzwa lokho sengisholo lokho kwamntwana owagcina usuthandana naye. Ngizama ukuchecka King la Yeah, age yes. ukuthi kwakuyi-rape mena 17 obvious kwayi-rape noma ngabe kuthiwa babevumelela ngoba umqondo wasisi omncane wawungakabi
kwi-state sokuthi angakwazi ukuvumelana nomuntu ongathandana noma wakhe ukuthi bangayo Yes. yabo empedeni. Kodwa methu ubaba wayena 21, 22. It depends nakhona ukuthi ingane zamanje seyikhula ngendlela ukuthi ihlaniphe kakhulu kunathi. I understand Yeah. leyo nto because bengicabanga umuntu ona 22 nami back then childish kakhulu. Kodwa njengamanje usuyamthola umuntu abomakoti ashade aye emzini. Awumise nje futhi umuza ku-advise kwaweni omdala. Amgayifanta bebe. Umbone ukuthi bamgayifana. Hayi siqhubeke. Okay. Walidezela icala lakho. Yazi ukuze sibe right sonke. Nawe bhuti ukhuluma iqiniso lakho ukuthi kwenzakalani. Nawe sisi ngicabanga ukuthi uyabona slowly ukuthi siyafika kwi-closure. Yeah. Usechazela ilevel izenzo zakho wazenza. Uthini ngale zenzo wazenza ayichazayo. Ngisho ukuthi kwaku-right ukuthi akhiphele kumntwana akho kodwa ngifuna umntwana abe khona. King please cela ungivumele ukuthi umntwana abe khona khona sokwazi ukukhuluma. Yeah. Because manje kunento yokuthi singabi nento yoku-understand ukuthi babuqinisile noma ethi babethandana. And asikwazi futhi ukuyikholwa leyo nto baba ngoba akekho umuntu lesikhuluma ngaye. Kodwa njengoba siyi-Black Life thina mangabe sizokhuluma nabantu sibafuna bonke babe khona. Sikhulume nabo bonke babe khona siza ukuthi isitori siyabalansa yini. Yeah. Kubalekile ngempela ukuthi umntwana semthola. But your question Queen adusayibuza kusisi yokuthi asigezele ukuthi lento esho ubaba iqiniso before kufika umntwana. I like this. Hey. Angazi ukuthi ngingathini kahle hle. Angazi ukuthi ngithini. Hayi noma ngazi. Ukupho ongakwazi sithanda sami ukuchaza ukuthi lokho kusho ubaba ukuthi nisathandana. Wayebeka amasenti eyovela ekhaya. Wavela wamvumela lokho. So lokho anakho yena ukuthi lokho wakwenziswa ukuthi wena kwakhona izinto usuzenza ezimhlukumezayo. Yikho waze wahamba wopheka kumntwana. Ngaphinde ngacacisa futhi ukuthi angikuvumela kwenza. Kodwa before siqhubeke naye sengifuna ukwazi ukuthi lokho akushoyo kuyiqiniso yini lokho akuchazayo akubalulayo. Hayi ngisho ukuthi yena wenziswa izinto zakhe nje ukuthi hayi enganeni yami. Ngicela ukubuza umbuzo. Yeah. Kuyiqiniso yini ukuthi ubaba wahamba wontshontshisa abantu lapha endaweni or umuntu wesilisa owulala naye nizenhlukana? Okay. Ayi ngisho ukuthi kuliqiniso ko. Yeah, kuyiqiniso. Ngiyabonga King, ungaqhubeka baba. So sisi uyenza kanjani into on other hand uvumela angisho again njengoba gasaleshilo ukuthi sayivuna into eyenziwa ubaba. Yeah. Uvuma kanjani ukuthi kuyokhokhwa ekhaya kodwa ubuwazi ukuthi bomnandi usabuzwa kangcono kwenye indawo? Bangasafuni uqedela inkomo zasekhaya. Ubengasafuni? Bangasafuni nje angasangiboni kwami nethi kahle hle. Ubaba uthe kithi efika la uke waphelelwa umsebenzi wasala yena wabalansa. Uyakubala konke ukuthi ekhaya sekubhekene endlini amandla sekuyena yonke into nenkomo ezimatshe zathanda ukuyiqedela kodwa akusenze ngendlela kade ehlela ngayo sasebenza nobabili. Ukubalile lokho? Bengakunaki lokho kakhulu. Bengasaqabanga but besengifuna nami ukuthi aqedele ekhaya. Inkinga nayo inkulumo zakhe. Hayi bengasayibeki kahle kumina. Shothi mina mama ngenye indlela ufuna ukungitshela ukuthi ngathiwa kusasa uyashada. Uma umyeni wakhe engenzi kahle uyolala nomunye umfana. Cha, angeke ngize ngikwenze lokho. Okwenzile? Ngalenza, ngoba liphutha ngingasho ukuthi ngabe ngoba liphutha. Ngoba liphutha. Izinto zokukhula oyishiya ngendlela. Yeah. Awahleka. Bukele Black Life TV nangesihleka kusho ukuthi into angayenza. Yala ngathi lasengaphinda la. Yeah, sorry bhuti kodwa ngicela ukuthi sithathe leli thuba sinikeze sizama ukuthola usisi omncane azosijoyina mhlawumbe sizwe ngayo ukuthi lokho kusho ubabe lo ukuthi babethanzana bona kuyikona yini. Awusanzi. Right, asingapholisi maseko ngoba sesifikile esigabeni sesithathu la sizoqinisekisa khona ukuthi amanga neqiniso wami kanjani. Gaselo? Yebo baba. Na intokazi encane la. Sabona sisi? Yebo sawubona futhi. Oh, njani uyaphela? Yebo ngiyaphila. Hey ngeke ngathi usana10 lo. Uyabona nje ngiyathuka nami ngilindele umuntu ingqothovu elokhuzana ngathi. Wena usha u30 nje wena basazodlala ngawo abantu emhlabeni. Uzobe uchaza ukuthi ngimdala njani. Hayi bo. Even ivoice nje iku loudspeak ukuthi I'm very young, I'm a youngin. Uyamazi malume lo ngale handa mzothu malume nomzothu baba. Yebo ngiyamazi. Umazi kanjani? Wayethandana noma.
Oh. Kukhona icase ephakathi kwakho ethinta wena naye oyaziyo. Yebo ikhona. Yeah. Ukuthi boshelwa mina. Ukuthi wakwenza. Kuthiwa ngirape. Oh. Ubaba la sesixoxe naye safika esigabeni lathi khona azange akurape nanithandana. Sikubizela leyo nto ukuzoza ukuthi nanithandana like wakushela nathandana or wakudlengula na siphinde sizwe futhi again. Hayi iqiniso la ukuthi sasithandana. Azange ngirape. Pho why kwasabalala into ukuthi ukurape? Ingoba ngangisaba. Sababa. Uma ukuthi uzothi nje manje uyeza ukuthi bengithandana naye umuntu ade thandana naye. Nonuzana ubagama lakho? Amahle. Amahle. Yebo. Wena Amahle uthandana nalo bhuti? Yebo. Ngaliphi isithandwa sami kokwenzakalani? Awuzizwa kanjani? Awuzizwa umthanda wayenzeni? La ngaqala khona umthandi ngoba ngithengela izipho, engifika njalo ngifika nezipho yabo. Wase wangishela. Ngase ngavuma ngoba ngihehwa ilezi zipho lezi lokhana ngithengela zona. Usukhohliwe inonuzana ukuthi ade thanana noma lo baba? Cha. Ukwafika nje isathana nje undiza kakhulu kunabo bonke usathana abakhona emhlabeni. Wathi kwenza. Yebo. Manje ekulaleni kwenzakalani? Wena utshela uma ukuthi siwulalile. Mina ngamtshela. Inhloso zakho kwakuyizini awufuna ukuthi aboshwe noma usuyisola ngalokho? Ngase sengiyisola sengifuna ukuthi aboshwe. Ingoba awusuyisola? Yebo. Yazi kuyasho ukuthi lento yenziwe ingane namanje usayingane. Uma kuthiwa umuntu uyayisola ukuthi uthatha isinqumo esirong naye ungazofuna aboshwe uyacabanga ukuthi ukuboshwa uyakwazi ukuboshwa uthi yini? Yebo ngiyakwazi. Ukwenzani? Ukuthi awuhlala ejele. Adla ama-grapes, adakwe. Kwenziwana badliwa ice cream? Cha. Safuna ukuthi umuntu usuyehlukunyezwa nje mesejele. Okay sithandwa sami. Unaye boyfriend manje? Cha. Awukazi ube naye boyfriend emva kwababa? Yebo ngikazi. Saqhubeka namanga la waqambela ubaba noma usuyasho kunye? Hayi cha sengisho kuye. Ngisaqamba amanga manje. Uyazi ukuthi wena ungena esikhaleni sokuthi ubaba lo wayidina uma wakho ukuthi uma wakho wenza into engalungile kuyena. Wahlukumezeka ubaba ngaleyo nto enziwa uma wakho. Wayesubaba epheya ngawe njengoba uthi wena nathandana ukuthi abuyisele induku kuma wakho ngawe. Okusho ukuthi ubaba akazange aza kuthanda seqaleni wena uyi-revenge ebheke kuma wakho. Yebo ngiyakuzwa. Uma ucabanga ke wena ukubuka yonke lento osuyenzile because lo muntu ubaba wakho lo ngimbuka ngila nje ubaba wakho wena wakwazi ukuthandana naye njengamanje kuyavela ukuthi yonke lento uthi niyathandana ingekho kwawukuthi yena upholisa amanxeba ngawe. Yebo yayingekho. Kuyikona ukuthi nami wayengiheha ngezipho. Ngoba ngane zayikhathi ngangisemncane ngangisafuna nanesikole. Manje ngangakawazi u-wrong no right. Yabona ngenza ukuthi khona izinto ongayikhuluma ngoba uthi uya-understanda kodwa ezinye uyikhuluma ubuye uphuyele nganene uthi no yabona abachwepheshe ehlezi zikhulunywa ngabo bekhulunywa uMagasela. Ibona laba abahamba badinge ngoba kule situation Magasela kukhona umala kukhona usisi la kukhona ubhoti lapha. Uma usonesinye story ubhoti usase story ingane izase story. Kodwa uMagalela Khohla leyo nto. Asiyeke sikhwele nje eceleni. So now sengifuna ukuthola kuwe sisi ukuthi kule issue yonke ke njengoba isingaka. Kuthini ukuphawula kwakho uyayibona la ungumsunguli wodweshu kulento? Hey. Ngisafuna ukuva ingane yami ukuthi ingicambelelane manga. Wayengangitshelanga iqiniso mina. Ngeze ngibophise umuntu lo ebede ngithandana naye. Ingoba bengisaba. Ungisabani ingane yami lengaka ngoba ngihlezi ngikhuluma nawe. Senza yonke into nje sobabili. Hayi bengisaba ukuthi uzongithethisa noma ugcina usungishaya.
Uyabo songifake enkingeni manje angazi ngithini ngaleke. Cha, cela ungibuza ukuthi what is my take on this? Hayi, athi ngibuze. Uthini umcaphuno wakho kulokho? Ubaba wayirape ingane. Why usho njalo? I'm happy ukuthi wakujezela lokho. Why? Ukuthatha advantage, ukunikeza umuntu vele irape enze kanjalo, uhehe umuntu ngento mase ngene emotweni bese uyahamba wenza ifiso zakho. For the fact ukuthi ingane incane noma ngabe kuthiwa ina 20 le ngane isasounda izingane. Yeah. And wathatha advantage ethi uphela kuma wakhe, wathatha ingane wagibela phezulu kwengane. And lengane namanje ayina boyfriend, kusho ukuthi lengane ayizange akuyona ingane ehlupha ngaleyo ndlela ukuthi after that because isikhathi ingane uyibona indlela epaquza ngayo ubona ukuthi ayivele kusile lokho yabo. Kodwa mina lengane esihleli nayo la eduze kwethu isayingane noma ingane na 25 years. Isayingane. So even back then cabanga 3 years back or 4 years back sisho kanjalo wayisayingane. Akuwesa. So mina for me ngingathi kwakuyi rape leyo ayikho into oyivumelana nomuntu omncane enginawo. Kusho ukuthi mina nje ngihamba ngikumuntu ona 18 bese ngithi yena umuntu wami ngithi sivumelene. Sivumelene ngani ngokuthi kuphela angimbambanga ngenkani. Into umehluko la ukuthi ubaba akambanga ngenkani umntwana. But taking advantage, that's rape. Yeah, man. That's my take on this. I am so sorry, but I'm not here to judge you because he judge like valelo akukhokhela kwenzeka, and I'm glad that happened. I hope ukuthi next time going forward ngekusakwazi ukuthi wenze into kanje. Umuntu okufanele udile naye, kwakufanele kube uyena lo sisi. Owafika ngaye. Because kulezi zinto zesongeso sibona abantu abamsulwa njengalo mntwana bengena ezintweni engafanele ngabangena kuzona. Mina nje iquestion yami kuwena baba, unayo umntwana wakho? Ya ngangina vele ngithandana naye. Wawunaye vele. Ngangina vele ngithandana naye. Mawavuka kuseni thiwa kwenzeka isigameko esifana leso senze enganeni kuyona ungafila kanjani? Kabuhlungu. Ngisizwe istory. Mewukuthi sile ndlela le ekuyona manje. Ukhona uwrong nami lapho khona engabenza. Ubaba ongazange ubalansise indaba yami nonina indlela eyenzeka ngayo. Yeah. Yababuhlungu mina yabo. Akacabanganga ngizange ngicabangi kahle. Ngoba nani nasenkantolo ngabachaza hayi ngiriphanga angicabanganga kahle kodwa ngoba naye iyasho ukuthi ngenza ukuthi ingoba lesi sabuma wayo kahle hle yabo dali kodwa kona hayi leso ukhona engakusho ukuthi no angaphinde kwenzeke nakomunye istory njengalesi abasizwile la. Yeah, siyabonga ukuthi walibona iphutha lakho. Futhi siyabonga nje ukuthi uyindoda. Uyayimela iqiniso ukuthi okay kwenzeka kodwa kwakuyiphutha and sometimes vele ukuba seqinisweni nje king. Kunzima ukujudge umuntu ocabanga engekho right emqondweni. Yeah. Udiniwe yikho kuye kuthiwe udiniwe ngathi ungahamba uphumula kancane ngoba inqumo yithatha udiniwe ayikaze zabe inqumo ephusile. Yeah. So me saying that ukuthi angijiki like saying that was rape that kwakufanele kwenzeka okwenzeka. I am so sorry kodwa kwakufanele even if kuthiwa uyakwenza again ngingajabula mangasephinde futhi uface ezinye ezifana nenlokho kwenzini. But nginalento ukuthi yena kubhlungu ukubona abantu base South Africa or black people sifa sibulawa ukuthi asikwazi ukuyicontrola asikwazi ukucontrola ama emotions ethu. That is why uthola ukuthi amakhaphula ashisana yabulalana because umuntu mesediniwe akazi ukuthi fanele behavior kanjani. Uvumela ama emotions akhe amthathisa inqumo noma indlela acabanga ngayo imthathisa inqumo, indlela inhliziyo ezizwa ngayo ithatha inqumo engekho right. So namanje ngisasho ocwepheshe emhlabeni sebadinga ama therapist if you afford hamba uthola i-counseling mfethu. Try to usizo. Basebenza laba bantu abafundela ngo 7 years for fun. Yes. And enye into ebaluleke kakhulu ukuthi sonke la siphuma sifunde ngathanda amazwi kababa angisho ukuthi proud ngento eyenzeka but amazwi akhe akhombisa ukuthi kuya phambili uyafuna. So ma from here to kuya phambili ithini into? Ngasho thina ngiyaxolisa kuyena ubhuti ngendlela lengenza ngayo nami
omhlukumeza ngayo. Ngamhlukumeza ngayo nje kuze kugcine kufike le ukuthi akwazi ukubamba ingane yami like agcina afike le nganeni yami. Ngiyaxolisa into engayenza. Yeah. Hayi kulungile. Sihlale ngentombi lento mantshontsana yini kanti mina nami ngisele. Hayi ngeke ngifakeni indaba zomantontana. Kuntshontshwa ba? Yadliwa yini ikhekhe lomshado ngomntshontsho? Lo mshado libiza nje. Awungeke asoze. Lumisa abanye abantwana sinkwa somuntu. Kanjani? Dibana nasi isinko ukuthi sesimene sinjani Ngeke phela uphisane ngento ebizayo uyabona ukuphela kwayo kuphela wakho. So fanele into uyibona ukuthi right ihleli ngendlela right. Yeah, uyiphatha ngendlela bro, manje show. Asiyeke sihlaba uzothiwa kubhala lapho ukuthi over 18 tontoni but ngathi asifuni kuze ngifike lapho. Sonke kakhulu ngaphela abafethu. Sibonane futhi kwi-episode elandelayo. Please make sure you do subscribe, like, share and comment ukuze sikwazi ukuthi sibe siphusha lento no Mr. Loqa. Nganza kwethu uthando lunye sale kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.